Asibingelele obingelele baba udokotela baba wesizwe baba ojabulile umfana omuhle njengekhehla mlo. Bakithi siyayibonga isupport yenu, it worth it and then it worth it even nawanye abantu ngabe banayo. Engifuna ukusho ke njena without viewership esinayo, viewership yethu it's sitting at 5,000 viewership, but the impact esinayo is greater than abantu abane viewership ka 50,000. Kumina lokho kungifundise something that I'll teach you about it later. Ukuthi viewership, if it's large, the impact that can cause it is not effective as much as if the viewership was small. What I mean by this, for an elephant that big to feel its power is immense over you. The elephant can crush you like nothing on earth, but a scorpion, when it stings, my goodness, you don't want to trap it again. But it's so small. For you to be trapped by an elephant, you can see it from the distance. Size matters nothing when it comes to physics. This is Babu Dodo, this is what you're looking God, ni right. But emnyangeni bethu, we must accept innovation space. We must create innovation space. I'm pushing for innovation in terms of herbal medicine, especially in our youth. Intsha yethu engena kwi-herbal medicine must understand that she should not follow what was done by Babu Dodo, because currently, this is 2025, I'm getting outdated every day. Every day I'm getting outdated. You just don't understand it. Anything that you are watching now, by 2026, is when all movies from last year, that is outdated. By 12 months, by 3 months, outdated. And after we, as abantu abadala, or is Nyanga, not Izangoma, we have to introduce inja to this herbal practice, but with new information. We must mold them. We must mold them, not shape them the way we were shaped. Because that alone. Abantu, they strongly believe that for you to look like a Nyanga, you must be dwelling, dwelling, dwelling ngane. Check Google. No one will say. If we are a Nyanga, you must be a person who is living in a rural area, a person who's got a lot of huts, izindlu, so that you will portray as a Nyanga. I'll tell you what, I don't promote people. I make it as a reference and otherwise. There is Nyanga. He's so young, very young. He's not even 30 years old. I'm not mentioning his age because he may not be comfortable about that. Le Nyanga, he is in Johannesburg. He's in Johannesburg, he umpedi. He's got a swimming pool in his yard. Instead of taking abantu obageza emfuleni, imfula ingcolile namapampas, he uses his own swimming pool because swimming pool is sterile, it's clean. It is clean, believe me, it is clean. And then le Nyanga ayinabo ogoqa standards egcekeni. He is within the suburb and is doing his practice within the suburb. He didn't have to go there and create little huts, find a river that has snakes that will bite people. No. He used his house as a practice model, a practice model. And lo Nyanga bayibiza ukuthi umkhulu uHoti. He is in Johannesburg. Engisho ukuthi if sinezinyanga enjeyana, lo muzi wakhe une net worth plus or minus 9.5 million. 9.5 million because he bought 3 houses and then he smashed them and he designed what he wanted to design. There were like 3 houses. And wathenga lo dodo lo hliphisa wonke wakha le nto yakhile. And ngiyasijabulisa lokho kubona abantu abazinyanga banjena. Comes to Babu Dotela, he's got a house at Umgababa. It costed me 1.1 million ukwakha lo muzi. I don't mind. It's okay. I did tell you that people that at my age of 40 years I had R1 million already. Okay, fine. But in my house there are only 2 rondevels. No, 1 rondevels and 6 corner. And in a big house, and then a bathroom outside. Thereafter, there's nothing to waste space again. But isigodlo sami sikuphi na? Sise Nedbank House building. By far, I'm not bragging actually, by far, in the rest of this province, Mpumalanga,
Eastern Cape, Western Cape, Free State, Northwest, Limpopo, Northern Cape, if they are young in Northern Cape, Gauteng. I'm not too sure about Gauteng. I'm not too sure what is happening there. Yeah, but let's just exclude Gauteng. In terms of isigodlo, I am ubaba udokotela baba sisibojabule mfana umhleja kahle umzulu amancengesi. Isigodlo sika baba udokotela sikuma floors awu two floors. Number one, I'm renting a huge square meter at 19th floor. That's number one. Number two, on the 10th floor, I'm renting 2 en-suites with large space. I mean large space. So that you don't understand square meters because we are living in the windows square meters. Okay, let's start. Kinesigodlo esise 1004. I-1004 is like a 4-room house. It's like same size as a 4-room house. That is 1004. 1001 is like a 6-room house. That is 1001. 19 floor is like a 6-room house. Izigodlo zababa udokotela ke lezo. And the square meter, it is large. The rent is real. Mina ngirenta imali ongathi wena makuthiwa uyayihola, ungathi upromotiwe, mina kuyirent lo mali. Imali engiyirentayo mina in those premises, excluding parking lots, ngipaka imoto eziwu-3 kuma levels awu-2 angifani. Paka imoto eziwu-3 zikababa udokotela, kupaka imoto eziwu-2 zo-drive, which means zo-5 imoto ezise-Nedbank. Kuwena imoto eziwu-5 if even ninonke nihlangane nabafowenu aninazo. Njengoba nisibukela phansi nje sizinyanga. Njengoba ngisho nje nina ngabafowenu aninazo imoto eziwu-5. Nje inyanga nje kuphela nje. Bese kuthi kwami kupaka imoto andodakazi, imoto yami. That is another 7. Sezo-7. Nina mangathiwa kini esibongweni sakini noba mncane bonke nomalume ke manje aninazo imoto eziwu-7. Angifuni ukungena ngacishe ngangena nangale. Aninazo imoto eziwu-7. Ngisho ukuthi izinyanga siyeke nje ukuzibukela phansi because sezi-innovative nentsha ke. I'm urging you to join us ebunyangeni, but be innovated. Be innovated. And by being innovated, you'll surpass us by far. Uzodlula. Into ebengifuna ukisho ukuthi ngokwe square meter rental fee ayilidi. Mase kuzothi inyanga eyakhe kakhulu in KZN, eyakhele nje kakhulu. Ngekuthiwa sikhuluma ngeconstruction, inyanga yakhe kakhulu mhlawumbe isazoba khona kwamanye ama province but bingakabi khona uKing Park. uKing Park uyena amakhulunywa ngomuntu wakhe on land. He beat us by far on land. Mina ngihluke kwi-CBD, ukusebenzela kwi-CBD. I lead kwi-CBD by far. King Park, he leads ngokwakha on land by far. Angisho ukwakha lento enzakha ngo-7,000. Ngikhuluma construction, formal structures, double stories, not one, double stories. And then King Park, when it comes to that, he leads. And umuntu when he leads in his territory, praise him for leading and learn from him. Ndoda wenze kanjani? Wakhile ndoda. Then he leads when it comes to that. King Park, he leads the part. When it comes to CBD, I lead. And when it comes to that territory, I lead. Ngisho ngithi mina eyami rent, mangathiwa wena uhola lo mali. Ngabe usu right. Just a rent nje. Ngabe usu right. This is Babu Dr. Basudojabulele. This is what we call Malvan Q3. I introduced this to you and I repeat to introduce this to you. What is called Malvan Q3. Hey, listen to me carefully. Sinomuntu lana oqaliswe amaphilisi blood pressure. Assumed ukuthi uzowadla for next 6 months or 1 year because it's a chronic medication, it's a scheduled medication. But once we have started to use Malvan Q3, you no longer need those pills. What I said to you, you no longer need those pills.
umuntu lona suke singenzeka inoma yini noma yinini. And then isizathu sokuthi ungaba ne-blood pressure ephezulu ikakhulukazi ne-insulin yakho ushukela wakho unomthelela. Kanjani naba abadokotela? Kwashukela esifeni sashukela sinento thina esingathina esiphathwa ushukela esihamba amaklinikhi esithenga imbiza emgaqweni esithenga imbiza emakhoneni esithenga imbiza emafamasi ikuthiwa zikasho kunento esuke singazi ukuthi lento esithengayo ingakwazi ukubhekana nento ukuthi njengoba usune blood pressure ephezulu kunokwenza ukuthi nayo futhi i-HbA1c yakho iphezulu. HbA1c yakho may be high. What is the meaning of that? It tells us that your GLP type 1, it is going down. Ngaloo ndlela, you ending up having isizathu sokuthi sikunike what is called Malvan Q3 for that purpose. To control your diabetic, to reduce your HbA1c, because in the baleka kakhulu kumuntu kashukela. We as izinyanga, now we have to tell the secret. Asideleni siyeke lama result lawo ochofoza lana umsangano lo. Asideleni nokwehlisa excuse me. Asideleni nokwehlisa i-HbA1c period. Once we did that, i-Department of Health will now take us serious because we now understand what causes somebody to be amputated, what causes somebody to have a renal failure, what causes somebody to be what causes somebody to be mayhem indlela yona. Sesiyazi ukuthi uma thina sizinyanga we can come with a formulation esithi okay baba dokotela siyakubona naye iMalvan Q3 nathi sithatha isinqumo sokulandela sifuna ukudila nokuthi odokotela abasicheckela abantu iHbA1c every 90 days i3 months ngadideke u3 months every 3 months umnikeke umuntu ibhodlela lakho uma usuthi akahambe ke every 3 months ayokulandela amagazi azosibuyisela into esibizwa iHbA1c. Once kwabuya ama result eHbA1c mase lo muntu umenza itriglyceride neLDL. Lokho sichecka ilevel yamafutha angase futhi ahluphe emzimbeni wakho. Once imbiza yakho surpass all that, thereafter we can be able to challenge department ukuthi ke sinomsebenzi ofana nalona. Why don't asisho ukuthi awunikezwe abantu, why don't you put money and start to do proper clinical trials kulomuthi ngoba nazi izinyanga zo10 zinemizi zihlanganile zakha lo muthi namhlanje ziwuletha kuwena hulumeni uthi bacela ubenzele further study ukuthi what causes lo muthi ukwazi ukuthi improve i-GLP type 1 yomuntu, why lo muntu ukwazi ukuthi improve i-lipogram yakhe, why ukuthi lo muntu ukwazi neutralize i-high range ye-HbA1c. We want government to look at that. We are not begging for people to come and buy imithi. You can't beg patients. You can beg intombi ukuthi iqome, but you cannot beg a patient. You cannot be begging a patient. Njengamanje ngiphethe ke lana what is called Malvan Q3. I am not one of the best to formulate imithi liquid, but I am leading. I'm not one of the best. I am leading. Le concoction then it has never been boiled. No. Ama ingredient alana are rare ingredient such as quercetin. Ngeke uyithole embizeni quercetin. The ingredient that I found here is allicin. Ngeke uzuyithole allicin in your medication. Ngisho ukuthi I lead when it comes to that, but I'm not one of the best. We want ukuthi izinyanga uhulumeni azithathe serious njengoba kusilapha abantu aba serious nathi. Yazi ngizokutshela into ezokuphatha kabi. I met one of our colleagues in Western medicine practitioner, a doctor. He asked me, how do we deal with diabetic in our field? I then come tell the study is so biased. It does not look at us as people who are professional. Then there's no study that is published about the effect of natural medicine kuma patient asuke diagnosed with a diabetic. No, asinathi study sinjalo. India njengamanje, please do your own research. The population of South Africa is close to 70 million njengamanje. The population of South Africa is close to 70 million njengamanje. But India, the population yase India njengamanje enesifo sikashukela, it has gone above 120 million. 120 million.
abantu in the diagnosed ushukela that are diagnosed. According to the doctor, he said it's just a friction of abantu aba-doctors. India, it's close to 700 million wabantu abadiabetic abangakadiagnosed ukuthi banoshukela. Ngoba unless sebegula, unless sebeshonile okay lento. Engisho ukuthi njengamanje lana ngikunika into esibiza ukuthi Malvan Q3. Reason why it has no preservative. Why baba doctor do not preserve imoto yakho? Okay, sinento esibiza ukuthi mycotoxic pollution. Hayi ke savuka isikole. Mycotoxic pollution. Or you may call it EGOT pollution. EGOT pollution, it is a pollution that dwells in your liver, that affect your liver by far and promote your kidneys to be damaged. Do you know why? Once any product that oyidlayo ine mold, imine mold inesikhunta noma inombola, ilimaza isibindi mase sizivumele nezizwe ezingalimala ngoba nami sengilimele. Ngalo ndlela uma usuba ne liver damage, liver failure, we are more likely to die earlier than compare. Engisho ukuthi umuthi kababudokotela, so iMalvan Q3 we only prepared for people who prepared themselves. Ngiyilungisela abantu abayilungisele bona ukuthi they cannot die like this and leave their children in this poverty. Ekhona njengamanje. Kunomuntu njengamanje osenenkinga yagiza. Kunomuntu njengamanje onenkinga amastebhisi umungena nje egcina amayakhala. That person cannot be dying, leaving a child or children kulo muzi or unstable kanjalo. Because ingane izoyifixa ngani lento. Wena ubona ukuthi uma ungakhipha u500 rand versus iHennessy la kade uyithengile, ubona ukuthi ngabe ukhipha imali enkulu, but you healing yourself, you treating yourself. Izinto esizidlayo asazi ukuthi uma zifakwe ipreservative, zifakwe iMSG, we are more likely to die before time. We are more likely to die before time. And I'm afraid why inkampani zingakhulumi nge-mycotoxic pollution. I'm afraid why EGOT pollution it does not exist at all. Kubantu abaningi abenza i-natural medicine and western medicine. Yeah, this is Babu Dr. This is Babu Jabule. Into engifuna ukuyifundisa la into fibroids. Abantu abanama-fibroids, angikhulumi nge-cyst. I-cyst idinga i-operation angikhulumi ngayo. Abantu abanama-fibroids, firstly, we need to tell them the truth, how small they are. Ama-fibroids, how small they can be. They can be big as uhlamvu lamagrapes. They can be that big. But ama-fibroids, they can be small, equal same size as rice. And to treat that, it's not an overnight situation. Ngoba umuntu uyamqala i-treatment abuye next week ethi seliqedile ibhodlela lokuqala anguboni nje umehluko. La treatment we're looking at 6 to 8 weeks before you can see the result. 6 to 8 weeks before you can see the result. Please, people, be patient with izinyanga ezinika le umithi yama-fibroids. Don't come and embarrass izinyanga because you people who are carrying medical aids, you go to the doctor's room, start to embarrass us, gossip with us, ukuthi kade ngilanda imbiza kumkhulu uXaba, ayilento yakhe nje ayisebenzise ngiphuza ibhodlela uthodo ama-fibroids aphela. No. We're looking at 6 to 8 weeks. 6 to 8 weeks. Ama-fibroids akho azokwazi ukuthi kube khona umehluko osungaba clinical. Sinomehluko obonakala lapha, sinomehluko ofuna ukuthi ube clinical. Clinically proven ukuthi ama-fibroids akho have reduced compared to kade ekona. Ngisho ukuthi asikushokela ukuthi ke ama-fibroids njengoba sinilapha ama-fibroids, we are looking at 6 to 8 weeks sizonilapha ama-fibroids. And yekani ukuthi into kunisigxeka nikhuluma ngathi emasontweni mase nisindisiwe no. Nikodokotela nikhulume ngathi ngoba nifundile nihambe neziteshi ezinkulu zomsakazo nothatha imedia nama-microphone awu5 nwabe lapha nikhuluma ukugxeka thina. No. Ingane zenu inkaba zipholiswe imithi yesintu. This is Babu Dr. Whereas Bakichi, I have to speak sense today for the first time. I have to speak sense. In order for you, let me repeat this. In order for you to drive your car the very long distance, from here to 1,000 kilometers, that car must be serviced. No, listen to me carefully. In order for you to drive your car, isikhathi eside or ibanga elide, that car must be serviced. If that car has been serviced by ihlathi lizokorobha,
your car, amafutha asemotweni kufuna achithwe, i-oil filter kufuna ichithwe ilahlwe, i-air filter kufuna ukuthi ilahlwe. Kunezinto uma usevisa imoto ozilahlayo, angilalele wena, ngilacela ungilalele kahle. Uma uzosevisa imoto, you service imoto with an intention ukuthi kunezinto engifuna ukuyilahla namhlanje. Kunezinto engifuna ukuyishintsha le moto, ngiyilahle because I am now prepared to travel long distance with this car and we're having no troubles, no problem. No heater, nothing, no smoke, nothing. But kunezinto empilweni yakho ezizoletha ismoke. Kunezinto ekufuza ukuthi njengoba manje siya ku-2026 sisevise imoto zethu kube khona abantu esibalahlayo empilweni. Kunabantu abangama-girlfriend namhlanje ababona ukuthi abangama-oil filter angcolile. Kunabantu namhlanje abangama-girlfriend abangama-air filter angcolile. Kunama-boyfriend namhlanje ohamba nayo le boyfriend kodwa iyasmoka. Iyasmoka, uyabona ukuthi angeke ngihambe nalomuntu even 2026 uma ukuthi ngifuna ukuzibona ngiphumelela ngoba lento iyasmoka. Awukwazi ukuthi uma ungatholakala efonini ustudy ufocus in a study room athi ubuwenzani ubuyivalele ifoni kade ngifuna ubona phela that person uyasmoka, awumdingi empilweni yakho. Service imoto yakho, shintsha amafutha, lahla i-oil filter, lahla i-air filter, imoto ngeke isasmoka. Kunomuntu empilweni yakho obona ukuthi lo muntu uyasmoka. Kunomsebenzi owusebenzayo njengamanje, you cannot be given a 3 days for study because uzobhala. Lo msebenzi loyo, you call it is a job, it's a work. It's not a job, it's a workplace. A job is not like that. Lo nto leyo ngifuna ukuthi uma usuthatha lesinqumo lesi 2026 leyo company it will never take you far because they are against educated people. Or they're against people who are educating themselves. That is why they challenge you to ngeke bakunike study leave ska 3 days. Uma uthi uthatha i-sick leave, bathi usunama sick leave amaningi, even leyo ngeke basakukhokhele. If you carry on being absent, they will fire you. Bohlanga nawe CCMA. Leave them. I repeat, leave them. Angeke sikwazi ukudrive a long distance with imoto esevisiwe kodwa i-oil filter engashintshiwe, imoto esevisiwe, amanzi engashintshiwe, kwafakwa i-coolant. Kunabantu abangamanzi empilweni yakho. Kunabantu abangamanzi empilweni yakho othi uma uhamba nabo bakudalela inkinga. Imoto efakwa amanzi ayifani nemoto efakwa i-coolant, ihleshishise, iya overheater. Kunabantu empilweni yakho abakulethela inkinga okuzona njengamanje it because you once called that person a friend. Kunobhuti ombona ukuthi lo muntu lo namhlanje ushela ngisho izingane zami uya overheater la ekhaya ngoba lo muntu lo bengithi mina ngiyathanda na ukhulile nami ukhulile kodwa namhlanje into ayenzayo namhlanje uthi ingane imi kahle. Awukwazi ukuqhubeka nemoto efakwa amanzi, imoto efaka i-coolant. Service imoto yakho kube khona into ozilahlayo. Kunento okufuna ube comfortable ngazo. Mina angincinge umuntu, mina you could be my brother, you could be my sister. Ngizokushintsha for 2026. You could be my wife if ukuthi wena uyashunqa uyasmoke empilweni yami, ngizokushintsha. You could be my child uma ukuthi wena uya overheater ngoba wamanzi, ngizofaka i-coolant. Ngizokuyeka ngane yami, ngizokuyeka ngizakusiza. Ngeke ngisayikhuluma indaba yakho bangifonele nami ngikufonele. Hlala la uhleli khona nezingane zakho nami uzohlala nezingane zakho. Kunomuntu ofuna ukuthi empilweni yakho umrelease njengamanzi, umfake ufake i-coolant. Kunezingane ezikulalelayo nawe lezo ngane ezikulelayo ziyi-coolant kuwena. Kodwa leyana egijima nabafana emgaqweni ecabanga ukuthi izokwenza into eyithandayo. It does not work like that. Engisho ukuthi 2025 service your car. When you service your car, akube khona into ozilahlayo. Akube khona into ozilahlayo. Uma kuphoqa ukuthi ushintshe umakhenika mshintshe. Uma kuphoqa ukuthi ushintshe isonto lishintshe. Mina angizobanjwa isibongo sakaZuma mase singasangisiza. If ngibona ukuthi inkingi lesibongo lesi ubaba ngibiza ngaso naye futhi engabizi lesibongo ngoba ethi yena akasakwazi ukushintsha, ucela ukuthi sisenze isibongo, ngishintshe isibongo mina. Hayibo. If lesibongo wasona sismoka ngishintshe. Ngifuna ukuthi mina siye ku-2026 ne-mentality ethi I'm servicing my car. I understand for the fact ukuthi lesonto akulona lingasekhaya but alizi kuwena nama-services owadingayo lishintshe. Mina you rather spend money uhambe uyodumisa uNkulunkulu ugibele kabili esontweni because it whereby they service your car. Akusho ukuthi mengihlala la
ngezansi kwamakhelwane 3 downs kunomakhenikho okhanda imoto yami ngizoyisevisa khona. No. If ingasadumi ngibiza umakhenika azoyi-breakdown ayise i-workshop yakhe, lo makhenika ayibone idlula, ngeke athi awuzuma uhambisa imoto ilethe ngane kumina. It because kwamakhenika ngiyamshintsha. Kunamasonto osonta kona ngoba wena ukusonta abantu abaziyo khona, ngicela nawe washintshe. Asikho ukusonta isidingo sokusonta esontweni ngoba kugcwala. Most of the time, I repeat, this is Babu Dokotela saying this, most of the time, by far, go do your own research. Amasonto agcwalayo, labo bantu koba zinkuni zikaSathane. Koba yinkuni zokubasa isihogo isikhathi esiningi. Because once you come closer to them, you want to smell the breath. Ukuthi ngempela labantu bayakholwa yini. Labantu banolaka. Labantu banenhliziyo ezimbi. Labantu abamsiza umuntu ongasonto esontweni labo. Labantu abamxhawula umuntu ongasonto esontweni labo. Kunebandla elomsangano esilibiza ukuthi African Gospel Church. That is where you feel the quality. Assemblies of God. That is where you touch this essence of God. Ilana ofika ubone i-tangible yokuthi lo muntu uyakholwa lo muntu. Lo muntu uyakholwa lo muntu. Sekunezinto engiziprovile kuyena. Ekade ngimtshela ngazo lo muntu uyakholwa lo muntu. Kodwa lamabandla esigijima kona ngithi mina namhlanje siwashintshe. Kuyagcwala yes, kakhulu yes. But awunayo access kumfundisi wakhona because you are not one of them. Shintshe. Umfundisi ufuna afane ne-tap water. Whenever you need to open water, hamba ufike uvula amanzi. Unganiki umuntu ukuthi ngicela uyongikhelela amanzi. Mase kutshela ukuthi awakhiwa amanzi ngalesikhathi hamba wakhe egarage. Umfundisi ufuna abe lula njengeswish kagesi. Umfundisi uma lula njengeswish kagesi. Uma kuphela inkonzo uhambe kumfundisi. Ukhuluma into ofuna ukukhuluma nayo. Ama marriage counselors kanti siwathola nina abafundisi mabele into abayiyona. That is why ngithi kulonyaka lo shintshe yonke lonto. Ishintshe yonke lonto. Ayikusizi, ayikusebenzeli. For the fact that uthi mina ngeke ngikwazi ukusuka sonto kulesonto ngoba ngompedi. Ayikusebenzeli lonto. Awubhenki ngayo. Ishintshe. Ishintshe. Asizofelwa zemoto emgaqweni ngoba sisaba abantu ukuthi bazothi ishintshe lonto leyo. Mina nginabantu namhlanje abaphila impilo engeyona, bayiphilela abanye abantu. Afika umuntu ahlale nami athi Babu Dokotela, I don't know how lento uzoyisho kanjani. Asho umuntu obona ukuthi lento ufuna ngabe kade ayidisclose. Athi njengamanje uma ngingabuya ngakwena kube ngizibulele. Mase ngimnika i-assignment eyodwa engizofuna ngenzele yona. Angimniki i-assignment eyodwa ngithi hamba ufuna ngenzele 1 no 2 no 3. Umusu uyabuya. Uma ebuya ubuya ne-mindset eshintshile ngoba ngimnika amaqiniso ukuthi service your car, change that oil, lahla izinto ezisemotweni. Kunento ezisemotweni ekuzona ezigogesa imoto yakho. Qala ulahla zona before uzibulale. Lo muntu ubuye esethi mina Babu Dokotela lela sonto angisayi kulona. Babu Dokotela abantu kade ngihamba nabo ngithi ngibabiza abangani bami bebhola ngisayingeni lonto. And then I'm refreshing my memory. This is what I want you. I want you to do that. Leli sonto lishintshe. Yonke lento kuyona ishintshe. Service your car. Change your oil. Service your car. Shintsha zonke into ezindala emotweni. Imoto ikwazi ukuthi drive kahle. Awuzodrive imoto eyilento eyiyona. Shintsha yonke lonto. This is Babu Dokotela wesizibotshana mfana umhlanje yakhe umzolo manxesa ngesoft futhi ngixolisa. Listen to me carefully. Ake siyithatha nje siyibhekise intsheni. Bantu bakithi intsha, I will urge intsha. Listen to me. I need to say this slowly. I will urge intsha to invest to themselves. I repeat, I will urge intsha youth to start to educate themselves about things that will make them a demand with public space. There are things umuntu omusha ongafuzile uthi uma uzenza ku public space zithusa abanye abantu but kodwa usiyami ubengeke abeke ngenye indlela. Kunezinto ozenzayo ku public space as a youth who is broke, as a youth who doesn't own any property in South Africa with a title deed, as a youth who has never owned any workers under his name.
Uma uthi wena wakabi nabasebenzi okakabi nama-property paid kunezinto osazifuna komunye umuntu ukuthi akunike imali ukwazi ukuthi ube yilona. If you're a youth, start to educate yourself. Educate yourself and start to invest to yourself. Labantu laba obabonayo bephazila, hlala phansi nabo ukhulume nabo. Ngoba labantu laba ukuthi njalo mekukhisimusi kunomcimbi welembe nani baphethe induku bashaya induku. Thina njengabaqashi bayasabisa ngeke ngibaqashe mina. Angeke ngiqashe mina udlala induku. Angiyazi futhi ikhampani engakuqashela ukuthi wena emgidini wena ushaya abantu kakhulu ngenduku. Mhlawumbe ikhona ngakini. Angiyazi mina ikhampani engakuqashisa ukuthi wena hayi la umnandi. Cha, angiyazi. Kunezinto ozenzayo but eyithusayo ukuthi I don't think I can take this person. Can you imagine working as a hotel with front of house? Umuhle la, ubani ozokuqasha? Uzokhuluma kanjani nabantu? Ubani ozokuqasha? Usebenza lapha information desk e-airport. Umuhle la, ubani ofuna ukukuqasha? Kunezinto ekufuze ukuthi sizibuke njengentsha ukuthi lezi zinto lezi if it goes too far, can I be a face of Kaizer Chiefs in my province? Bazonela Kaizer Chiefs ikuveze mase bethi ayingeke lo muntu ayoshaya nje abantu uzoshaya abalandeli. Uzoshaya abalandeli umuntu eyilo muntu oyihake nibuka amavideo akhe kahle. Amavideo akhasha yonke into ngawe. Le ndlela kade udansa ngayo kaMayimayi izolo. Uke wayibuka ivideo yayo? Uke wayibuka yini ivideo yayo? And then uma ungabuka leya video yakho, leya video, izingane zakho uma sezikhulile zingayibuka leya video. Njoba unezingane zamantombazana, lo mfana lona oyithanda ngangane yakho ufuna ukuyenza unkosikazi, angayibuka leya video. Nje wade udansa ngake izolo ebusuku. Ukhona yena ongayibuka leya video. Kunezinto othi uma uzenza zingalimazi wena but zilimaze nabanye abantu. You understand? Wena izingane zakho ozicabangela ukuthi zinama relationships zisenempilo efuna ziyiphile, but because we are a father owenza le nto kade yenza lapha yana. Lento ukuthi wena njengobaba ufaka ama-chat ayi-fake siyakwazi lokho asekuhluphiki. Kodwa manje udansa uzophula iqolo, ngicela useze lo gama singasenzeni igama. Ukudansa uzophula iqolo nje. Into yenza wena ukuyazi iqolo kuphela, ayikho into yenza. Abantu abafana abashela abafuna ukuganisa izingane zakho bazothini kuzo? Bazothi umkhowethu lo. Kunento oyenzayo but ezolimaza abanye abantu. Asibukeke nathi siyintsha ukuthi what is this that we are doing that can deter other people to work with us. Ngoba ngempela sizogcina sithi imisebenzi ayikho kanti thina senza imisebenzi ukuthi ingabi khona. I repeat, sizogcina sithi imisebenzi ayikho kanti thina senza ukuthi singaqasheki because the way esiziphethe ngako social media comes to companies enjengabo Hyundai. Thank you very much for having a company in South Africa njengabo Hyundai SA. We are doing good. We thank you for ukuqasha nje intsha yethu because our topic today ithi Hyundai and youth. Siyabonga nje ukuthi sinobufakazi ukuthi Hyundai by far sibona ngathi iyona ezofuna ukuleader ukuthi eqashe i-youth yethu. Esicelayo asibona abantu abaningi abangama graduate bewathenga phela ama i10 i20 especially abantu besifazane. Sicela ukuthi sibabone bewathenga. Sicela ukuthi nalabo abenza long distance ababathenga amabhasi akhona. Ngoba le nkampani itshengisile ukuthi can invest back kwi-youth. Why youth does not talk good about Hyundai? Why yona ngoba phela izandla ziyagezana. If le company is not a South African company, it's a foreign direct investment, but if yenza into efana naleyana afuna si appreciate. This is Babu Dokotela saying hail Hyundai and youth employment. Engisho ukuthi nanikeze abantu abasha uma ukuthi uyayenza lento ikhampani njengo Hyundai angaqasha wena ke nje angaqasha njengoba wena uvela ushaya umuntu ngebhodlela lapha eSlondon. Ubani ongaqasha lapha Hyundai? Mungaya manje uvuka nje uthi uyaHyundai bazothi wena kade ivideo yakho lokuthi mase bethi hamba ume lapha security uthi umile security bhuti wami akumiwa la hamba ume lapha emgaqweni. That's all. This is Babu Dokotela. Ngifuna ukukunika ugrey umhlophe uline wegebengu nje obunjalo ukuthi kunezinto wena othi uma uzenza ngala kwentaba uma zibuye sezenye into. This is Babu Dokotela wesizwe manje ufana ukuthi nje kahle ngizolo amanxansa ngisofuthi ngixolisi. Ngiyanithanda and goodbye.